Sanibonani babukeli, siyanibingelela somkhanya kude TV, South Africa yonke, siyayibingelela nendawo la kufinyelela khona umkhanya kude TV. Babukeli, ngizonibikela nje nami udaba lami, mhlambe njengokuthi kade ngaqala ukuba phambi kwenu kusukela ekuqaleni kuze manje sisazoqhubeka futhi sihamba indlela nani. Kuyintokozo ke kimi ukuthi nisaqhubeka niyasilandela, izinga linyuka kanjalo. Siyacela ukuthi niqhubeke nenze kanjalo. So ngiza neyodaba ke la ngake ngaveza phambilini ukuthi ngibe ingane ekhule ngaphansi kwagogo. Isikhathi esiningi ngikhule nje ngaphansi kwagogo, ngaze ngawuqala isikole unyaka wokuqala. Kuhambe ngaqala unyaka wokuqala, sasikubiza ngo first year thina ke bengena crash ke thina preschool, lento le besingayazi, besiyazi ngokuthi u first year nakhona owawungangeni ngeminyaka ngoba isikhathi esiningi emakhaya basithi mastetwa besitetelwe emakhaya endlini. Mhlawumbe uthothe omunye uzoya uthola mhlawumbe umuntu otetayo akanayo kwayena iID, mhlawumbe ukuthi ingane igcine ibe nesitifiketi uthola ukuthi ayinaso, mhlawumbe sizophoqola ukuthi umama aqala enze iID bese kuyima enzela ingane ibe nesitifiketi sokuzalwa. So ke ezikoleni ke indlela bekuthi indlela yokungena bekubona ukuthi usukulungela esikoleni wawuthatha isandla ngapha usibeke kanje, masafika endlebeni usukulungela ukuqala first year, lokho njengamanje abakubiza ngo grade 1. Okay, so ke nangempela ke esikoleni besingena kanjalo. So ke singaqala ke isikole, mina nhlahla ke benginethambo, izange zambe zizinde, hayi safika ke mina lezo ikhaya. Okay, ngawuqala kunyaka wokuqala, ngicabanga ukuthi ngangifunda la ko standard 3 kuya ku standard 4, manganawa manga kahle ngoba sekukudala. Ngoba ngikhule nogogo, umama naye vela ke eduze kwempilo yami, kube nento yokuthi manje ubaba ozala mina kukhona la akasetholakala ukuthi ungakhona. Ngoba ngihlala ke mina kwesakamthethwa, ubaba kwatholakala ukuthi ubonakala kulezi indawo, abantu abazi lapha eDove esikoleni kunamaplaza lapha yana mohamba nje ubheke ngathi ubheke Onsithole mawusuka eDove esikoleni ubheke Onsithole kune plaza lidume ukuthi isemakhulu linomoba, iplaza lomoba. Kodwa ngokuhamba kushintsha amagama ngoba ngihambe ngalibona nje ngisengidlula ngakhona ukuthi awubheke nakho la engangihlala khona kwenza khona igama egame. Shuthi la leyo ndawo igama lakhona ibizwa ngeCrystal Holdings manje inkampani yakhona inogandaganda, inemoba nje, inendawo zokuhlala abantu. Umuntu owazi iplaza ngicabanga ukuthi uzosibona lesi sithombe engikhuluma ngaso, ngoba uma mhlawumbe uthola ukuthi uyihlayela emakhaya avele ama transport akuba nezindlu kemaplazini, ukuthola ukuthi nihlala khona kunezindlu ethola zingo 4 room, kunezindlu ukuthola ukuthi zilike zingama hall but kune passage phakathi, kunama rooms ngapha nangapha nihlangana, kunendawo dining hall enihlala khona nidle, kuba ne TV nama toilet ngapha nama bath kanjalo nje kuhlona nje. Kuya ukuthi wena izindla oholele ukuhlala kuzona izimo nomndeni, mhlawumbe kuzokwenza kunonkosikazi, mhlawumbe unengane special kakhulu azima unengane bebekuthatha bekugcina endlini engo 4 room, ngoba ngithi la ngokusebenza ukuthi mhlawumbe o driver bazofaka endlini zabo bodwa, ngoba ngithi o driver benza ama shift. So mabenza ama shift o driver kufanele ukuthi bengaphazamiseki, kungabikho umsindo wengane la nani. So nina nenza umsebenzi nje osukela ngo7 kuze kushawa 4 nihlala nodwa kanjalo, mawunomndeni omkhulu bekunikeza indlu o4 room. Okay, nami ngathola ukuthi ubaba ke manje lo wami, ngoba ngikhula ukuthi ubaba angimazi, so ngina lento ukuthi nginami ubaba ngiyafisa one day ngimthole. Kwazise lela plaza liqhelile kakhulu nakwasakamthetho ngoba sihlukaniswe Onsithole nje, kunomfula okuthiwa Inseleni, iwona ohlukanisile. Then ke ngale kwakhona noma kuyi distance masuka khona kuye ekhaya, kodwa kuyahamba kuyi walking distance. Hayi okay ke shuthi ugogo bese yazwa kubantu abasebenza eplazini makuphela inyanga mabefika uthi yazi sibona umuntu ofana nalengane, besho mina ukhulekani. Shuthi ugogo elandele lento ezeyithola kuze kuvele ukuthi ubaba ozala mina. Ngaleso sikhathi ngiyafunda mina unyaka futhi uphakathi, noma ngangisakwazi ukukhumbula inyanga ukuthi yipi, kodwa ngiyafunda phakathi. Mangibuya esikoleni ugogo uyangitshela ukuthi asesithole ubaba wakho.
Kwaba usuku laluluhle empilweni yami elangenza ukuthi nangakusasa angifunanga ukuthi ngiye esikoleni. Ngafuna ukuthi ngathi ngavele ngihambe. Wathi ugogo no angilinde kuze kufike iweekend so that sizohamba siyombona ubaba. Hayi nangampela ngilinde ke weekend. Gogo ke ngithathe ke siyagibela ke siyahamba sigibela amabhasi efike siye kuleli plaza ngendlela abamiyalele ngalivele na ugogo wakwasebenza emaplazini so vele uyazazi indawo zamaplaza so safika ke khona sahamba ke sicinga ke vele ugogo wayemazi ubaba wayemazi amagama so sihambe sicinga nangenhlanhla samfike samthola mangifika la uhlala kulezi zindlu engama passage hayi ama passage kanje izindlu ngapha izindlu kuyihall kanje hayi ngifika nangampela hayi sidibane nalendoda hayi ngiyibone vele ke nami ke noma vele eGolini besifunda sesibadala kodwa ngangabi nabo amandla okukhuluma naye mhlambe ngikwazi ukumbuza izinto ezaziningana kodwa ngajabula ukuthi awunanga ubaba ukhona ngize ngimthola ugogo hayi ke fike sikhulume ke siqede ngumuntu ke kufanele ebuyele emuva mina bese ethi ugogo hayi sala ulala usathi ukhuluma ngoba vele kwakuyi weekend ngisale nobaba sengolandela ngemuva mhlambe noma ngesonto hayi kungijabulise ke ngilanga ubaba ngimbone hayi kube mnandi yonke into kubaba hayi unabantu vele kusenesikhathi naye sebenza kuleli plaza unabantu abajayele hambe ke bakhombise nayo indodana sikhulile yabo kanjani hayi kube into enhle nami kungijabulisa bengazi nje abantu la endaweni kodwa bengangazi kahle shuthi besethi ubaba hayi uzokwenza ama means ukuthi njalo ngama Fridays ntambama fanele mangisuka esikoleni ngigibele ngize kuyena ngihamba ngomsombuluko ekseni ngiye esikoleni yabo hayi kube kanjalo ngibuyele ke ekhaya ngifike kuleli plaza njalo ngolesihlanu mangifika ngolesihlanu ngihamba ngomsombuluko hayi lento ubaba shuthi igcine ize imudla ukuthi no akukho right ukuthi ngoba naye akangazi ufuna ukuyinikeza isikhathi nami ukuthi sazana evele ethi ubaba kunganjani mayengangithengela ithikithi lokuthi ngivukele la kuyena ngiyesikoleni ngibuye ntamba vele amabhasi ayahambisa othisha athi asuke empangeni vele ayengithatha la emgwaqweni omkhulu ehambe nami efike ngiqinisile esikoleni mayisebuya futhi othisha beza ngapha empangeni babefika futhi bengithathe khona nami ngihambe nothisha ngehlela so kwakulula hayi ubaba ke ngithengeleke ithikithi lenyanga nangampela into eyenzeka la wahamba kumlungu wakhe afike kwamtshela ukuthi no sengihlala nengane ngidinga eroom mhlambe e4 room so that ngizokhona ukuhlala nomfana bamnikeza ke ngisasuka kulezi zindlu lezi engama passage ngoba sisuka la sebaningi abantu esengijwayelene nabo la nabafana nabo abahlala nobaba babo bafunda koDova abanye bafunda koMpangeni High koNgwelezane Thanduyisi so sebo nje senginami sengibona sekumnandi ukuhlala la ngoba senginabantu abasha lapha sengithola abangani abasha sengifunda nabo yabo ukuthi nje sengithola umngane obusha hayi shuthi ke siyasuka ke manje la kunama passage khona kulezi zindlu lezi engama passage thuba mabekubiza bathi siyankopholo lo ndawo leyo kahle kahle mabekuhlukanisa la kunezindlu khona nala ongama passage thu siyankopholo kunama passage khona sesiyasuka ke thina enkopholo siya kulezi zindlu ezibomvu indawo yakho i-distance nje encane kuyabona ukuthi uyahamba ngoba mawuhlezi kulezi ndle ezibomvu uhlezi lapha ngoba uyakhona ukumemezana nomuntu lapha nimemeza nizwana futhi ngokwenkulumo but unqamule endaweni zobumnyama zomoba la zeinyawo kodwa indlela yomgwaqo iyakekela ihamba athi kunomoba uhamba uyojika ngalo uphinde ubuye ngapha bese uyimafuka ezindleni ezibomvu kodwa uhamba ngenyawo uvungela emgwaqweni sokushoyaba nendlela nje phathi nomoba bese ivuthiwe okwazi ukuthi uyihambele uzophuma ngale okay nangampela sihlaleke lapho ngihlale nobaba nje isikhathi awuphelanga kodwa futhi unyaka okay into eyenzeka mangihlala nobaba la eplazini bane team yebhola angifuni ukuqamba manga isport sami ngaqala ukuvula amehlo ngasibuka ngasithanda mina futhi engangigude kusona engangisenza kwakuyibhola ngoba ibhola cha bengidlala impela so la mangifika la shuthi ubaba engibuza ukuthi siphi sport engisithandayo ngimthatha hayi mina ngithanda ibhola lenkophola ngihlala kuyona seduze nendawo uthi sobizwa ngithi mina ngihlala ngithanda ukudlala ibhola bese ubaba hayi khona abanye abantu akasebenza nabane team yebhola ucela ukuthi mangibuye esikoleni ntambama ngihambe ngiyodlala nabo ibhola yabo hayi nangampela kube njalo kunginemoto eyayingithatha nje la eyayithatha lo muntu wayenemoto naye wayedlala so mayehamba useyangithatha nabanye abafana abasuka obizo sibaningi singelihlangana emotini imoto ayivulekile emuva enensimbi siyahamba siye groundini siyojima njalo siyasibuya into ayisiyenzeka every day ngajwayelana futhi nabantu abaningi ebholeni ke ayibangithanda ngangimncane nginabo bonke
bangithanda ngendlela ibhola engangilidlala ngayo. Ngaze ngadwala nabanye abafana abangaphandle bakule ndawo ekuthiwa iSobizo. Sasinabo ndawonye ethimini e1 sajwayelana kwaRathi yabona mase sijwayelene vele ejet icishe ilingane futhi thina sisebenza emaplazini thina sizingane siyafunda siphela hlangana ngaleso sikhathi sajwayelana nalabafana kwabamnandi bahlala ubizo labafana hayi bese kuthi ngelinye lamalanga shuthi kwakhona ingxabano yayikhona phakathi kwamama nobaba ngalendlela yokuthi ubaba kwazi kwaphoqelela ukuthi mina engibuyisele ekhaya. So senginalokho ukuthi mina ngeke nobaba kumnandi ukuhlala nobaba athi ngibuyele mangolesihlane ngiyobona ubaba. Ubaba ngaleso sikhathi vele amafoni ayengekho nami ngiphatha ifoni shekhaya akekho noyedwa umuntu wayene cellphone. So mina ubaba sengisuka ngala angimtsheni ukuthi mina ngizomvakashela usebona ngami. So mangifika ngaleyo la ngokuphela inyanga kholi vele wayithi makuphela inyanga ngicela ngifike ukuze ngizothatha imali ngithenga izinto mhlambe engiyifunayo. Akubanga isikhathi eside lento engikhuluma ngayo. Mhlawumbe ayiqedanga ngisho afonyaka mina nobaba sibonana. Shuthi mangifika la uma ngithi ngiyafika la angimtshela ngithi ubaba ngifikela kulezi zindlu lezi ezizinkopholo bese engathi mangifika ngafikela kuzona kuqala ngifika ngibuza ubaba uthi usacela ukubuza ubaba akaze nimbone yini bese bethi ubaba wakade la usaye edrobheni mlinde uzobuya. So empangeni ngoba esedrobheni empangeni mina ke bese ngihlala kula vela la mina ngiyaziwa la kakhulu ngihlezi lana ngihlezi nomunye usisi umama ngasho njalo umunye umama wakaMthetho. So unengane encane nje yomfana I think it yayino 5 years noma yayino 7 years but yayikhuluma ikwazi ukuhamba ngathi kuyayiko 7 years usihamba na lo mama umakhelwane nendlu kababa lapha ngapheshe. So ngeke ngikwazi ukuya lapha endlini ezibomvu mina leze ngo4 room ngenxa yokuthi ubaba vele uhambe nokhiye but ngizwa ngiphoqa ukuthi ngilinde lo mama wakaMthetho ngoba umakhelwane at least ngizofika ngihlala endlini yakhe ngoba unomunye udadewabo nengane ezakhona ezicishe ilingane nami esikwazi ukukhuluma nazi language yodwa. So ngakhona ukuhlala khona ngilinde. So ke phoqa ukuthi ngihlale la lo mama ngimlindi waye umuntu wayeyiphuzela ke lo mama lo vele nobaba nawe umuntu wephela shuthi ubaba wayebambekile nje le wayebambeke khona ebanjwe utshwala ukuthi uyaphuza. Hayi nangempela ngihlala lo mama kuze kube sebusuku nje ikhathi kuze kuyoshaya 11 ebusuku. Uma efika lo mama lo mama lo ukuthi mina sihamba shuthi vele ngijazi abantu mabephuza uyingane lokuthi uhlala thiwa nawo 5 rand kunesitolo vele ithelo melenze khona nawo 5 rand uthenga ama chips mina nje okwami nje ayingiyahle lokho engibuza awulambile akudliwa no fish la hayi yonke into right. Into eyenzeka la banginikeza imali ngaphuma esitolo kumnyama vele navela iplaza kuba nogesi abakhanya nje iplazini kanje kuyakhanya nje phandle iceke kuba semini kodwa kunalezo ipothi thothi zinezihlahla kunamathunzi amnyama. Uma ngiphuma la ngikhumbula ukuthi banginikeza 5 rand njalo 2 rand hamba uthenga ama chips yabo wenza nami lokho zoba ingane yalo mama lo ayikho into engikhuluma nayo etheni ngoba yayi like ingane yayisesencane kwi-age yami but yayihlahla ilala iphinde ivuka hlahla ilala iphinde ivuka. So mangihamba uma ngithi into enginothisa la mangithi ngiyabuya lo msindo lobuwade benawo kula endlini ngoba phela kuyaphuzwa awusekho lo msindo lo. Uma ngiqhamuka epassage ngingena ngaphakathi lenkopholo mangiqhamuka la epassage ngibona ingane lo mama imile eminyango iface ephandle yabo endlini iflathela umnyango manje igama lengane kwakumJ ngithi mina weMJ wenzani lapha yabo why uphuma wakho bese ithi umama uphandle. Mina ngalesikhathi mangisho ngesikhathi ngingena nginakanga mina kanti live rand la lo mama live rand unabantu la okay mayithi uphandle mina ngijike ngibuyele emuva ngithi ngifuna ukubona lo mama lo ukuthi wenzani phandle phela sekuthulekile ukuthi abantu sebeyalala ngenza ukuthi nami phela engangishiyi ngoba indaba ngizomthembela ukuthi ngizohlala kuyena ngayohwala ngilinda ubaba ukuthi ebuye. Uma ngithi ngiyaphuma la vele ngibona ngombhobho wesibhamu uvela ukukhombe mina la eSimongo. Angifuni ukuqamba amanga angithukanga ngoba ngangayazi into ethi isibhamu ngangazi ukuthi nanokuthi isibhamu into ngangikholisa ungcono at least kuba kusemini ngasibona ukuthi sona ngizothi ngoba wathi lo muntu maye ngikhomba ngavele ngathi yini wena wenzani ngavele ngathi kanje ngesandla yabo. And lo muntu ngesikhathi engikhomba amehla ami ngesikhathi embuka awumuntu engathi umuntu ongijwayele as if ngoba phela kwakunengane zabafana so ngibuka ngathi umuntu lo ongidlalisayo ngithi mina awungiyeke wena yabo anginakile ngithi awungiyeke wena ngithi ngisathi awungiyeke wena kuvele kuqhuma impama ngala kimi
ngesikhathi bengishala ngivele ngibona amehle vele kube mnyama kuthi ngibona into emnyama bese ngathi kuba bomvu ubona mawufaka amehle emanzini wavulile kuvele kube kanjalo so mangiqala ngithi ngivusa amehle sengiyabona ukuthi hayibo sekunabantu abawrong la sebafaka ama-copperhead angikhona ukubabona ayibese kuthiwa asuke la manje kulezi zindlu lezi laba kuphuzwa khona sesiya kulezi zindlu la kuhlala khona ubaba manje bayaqhuba manje yimi ilo mama lo ingane yalo mama isele ngemuva basiqhuba siba siqhuba phambili bathi futhi asingababuki yabo angikwazanga ke nami ukubabona ukuthi babe isibale singakanani kodwa babe ngaphezulu kwaba u3 hayi bayifake nobuso ke futhi la beyimbuzi la ngikwazi ukubabona kanti kumnyama hayi sinqamuleke nalabo abantu khumbula ukuthi ngithe kunendlela enqamule emobeni sinqamule kuwo futhi lo moba lowo sihamba la abaloku bethi nje singakhulumi yabo uma sihlangana nomuntu bathi yena asibizane ngamagama mina ngisho esho lothi ngane kabani yabo nami ngithi umama mamthetho yabo ngisho kanjalo nje bese kuze lo muntu ezodlula ngana abantu mabedlula la mhlawumbe sahlangana abantu abawu2 bebethi hawe ngane kabani ubaba kusho ubaba nje umuntu wabantu so ke mabebona mina babebona ubaba so bebuza ubaba ngithi mina ngiyakuyena nje bathi awendlini nje kuvaliwe akekho ngithule ngithi mina hayi cha uzongifica endlini hayi sihambe uma sifika la kunezindlu la angithi yazi ukuthi umuntu ekhaya kuyenzeka ukuthola ukuthi unendlu mhlawumbe efakela ama chips efakela ama cake efakele izinto akazoyidayisela abantu abakhona la eplazini but indle yakhe nalo baba lowo wayedayisa endlini yakhe uma edayisa endlini yakhe shuthi laba bayazi ukuthi unemali so bazoyithola imali and nenyanga iphelile abantu vele bayathenga futhi bathengile ngithi futhi emaplazini mawuhlala khona kuyaziwa futhi uyasebenza so kuyenze ukuthi ngizokweleta ngithi ngisizokhokhelana mase kuphela inyanga vele ngikweletela umuntu engisebenzana naye enkampani ne1 so kuba bayazi ke laba vele ukuthi okay lo baba unayo imali lo baba lo sengiyasikhohle isibongisana moya ngokagumedeni kodwa wayibizwa ukuthi umshisana nickname yakhe wayidume ngayo so masifika lapha kuthiwa ke mina anginokhe endlini yalo baba ngifike ngisho ukuthi angivele la kudayisa izinto zeingane so ngisho ukuthi mina ukhulekani ngicela ngivulele wayengazi futhi kakhulu ngoba wayeclose ngoba lezi zindlu ukukhumbula ukuthi ngithele lezi ezibomvu nalo mama zingomakhelwane so vele lezi zindlu mhlawumbe behamba ngama roll kanje so mina naye sikuyipassage A1 yabo bese ethi ingane kabani embize ngegama kubaba bese ethi mina yebo baba yimina bengicela ukuthenga bese ethi uthengani evule nje futhi umnyango okukhulu ukukhululeka ethi mayivula la bevele bengene phakathi bephoseke la so ngalesikhathi bephoseka la mina ngiphume la ngesikhathi bebamba lo baba belwana lo babelwe mina ngithola ithuba lokubaleka ngesikhathi ngibaleka ngifike nginokho indlu uzubona ukuthi uba ingane kunzima kanjani ngaba dom ngoba ngase sengibona ukuthi ayisho sekushubile senginovalo ngathi mangisuka kule ndlu le ndlu le ababamba khona lo baba ngamuva mina ngabalekela endlini elandelayo ehlukaniswa indlela yonke into eyenzeka kule ndlu ngiyakhona ukuyizwa kule ndlu engabaleka so mangifika kule ndlu ngiyanokha lapha kathi kwakunengane zamantombazane ezazi u2 ziyangazi uzahlala umuntu ongangasi yazana futhi sijwayelene ngibaleke ngingene khona zikhiye lezi ngane but inkinga ama-battle card ayengekho kwakuzivalo nje ejwayelekile ayi ngingene phakathi kanti mina ngitshela nje hayi sengiphumule ke ngibalekile ku right ngeke besasithola sendlini bembambe lo baba beqede bethi mabeqeda kanti futhi la ngabona khona ukuthi ibhadi bavele bephuma straight kule ndlela kalo baba beze kuyo futhi mina lengibalekele kuyona hayi benokhe kulethe evulandani yabo lezi ngane lezi zithe la hayi asivule ngeke size sivule la yabo hayi nangempela shothi lo mama lo bengihamba naye mina naye wabaleka ngeposition yakhe nami ngabaleka wabaleka la khona mina ngabaleka ngakulinga ngena kule ndlela wabaleka waya kwenye indlu kanti ngesikhathi babuya naye bahamba naye lo mama sebembamba bahambe nabambamba bafuna manje mina lo mama egcineni ngendlela engangibonga ngayo istory egcineni babefuna ukuthi besibulale mina naye sobabili egcineni kwakhona so evele suka mabeza kule ndlu bafuna mina hayi lo nto izingane inqaba ukuvula bekhahle isivalo beze bengene ngaphakathi ngesikhathi besikhahle lokuqala ngingene ngaphansi kombhede mina lena enye ingane siyalingana nayo lo munye mdala usenengane masingena ngaphansi kombhede singena lo mncane ethi kusho yena lo ntombazana nomdala ethi ngene ngaphansi kombhede singena la ngaphansi kombhede lo mdala engangeni febe bemhlanye ngempama bethi uphi umuntu adunayo la endlini ethi lengane akekho ngingedwa
yabona ngaphansi kombhede umbhede ungasodongweni. So mina ngingene eqala ngaye embhedi ngawodongweni kwangena le ntombazana. So ngalesi sikhathi bethi mabegoba la ngaphansi kombhede ngiyiphushe mina le ntombazana ukuthi ayiphume la ngaphansi kombhede ukuze mina bezothola ngoba mina nginalento yokuthi abangibonanga ukuthi ngingena la. So umuntu okufanele bemthole yilo ukuze bezoba bawu2 bengabusabuya la ngaphansi kombhede. Ayi bathi le ntombazana mayithi hayi ngikhona ithi mayithi yaphuma beyigcobe ngonyawo ngalesi sikhathi beyigcoba ngonyawo bethi uphi lo mfana ongene la yabo bethe laba yasimazi eyafuqama ngale zangane zangivikela baphika ukuthi hayi abangazi ukuthi ngikuphi. Hayi bese kuthiwa yona manga nimfihle la bephenya umantrans ombhede lapha na kuyona ke imbhede yayitheni kwakuthola ugqoko nje kanje eleplank bese kubebeka isport ngaphezulu bephakamise. Hayi kanti ngalesikhathi mabephakamisa la lamaplank ngoba umsebe enoline kanje mina ngivele ngihlala obala ngaphansi la. Hayi bethu nayi lenja le ayi bengikhiphe ngenduku la shuthi lo mama ngesikhathi bedila la ephuma lo mama ebaleke ethi mayibaleke lo mama bemhubhe ethi mayingena endlini ushuthi ebaleke efika endlini yakhe engene ebese ethe ngaphakathi endlini ebabize ngamagama labafana ethi ngizobabiza ngamagama ngoba nami bangihlukumeza labafana ethi lo mfana wayebizwa ngoSting wayebizwa ngoDala futhi elinye igama wayehlala emzini leya kwaMathe lapha yana Obizo moso kuleli plaza ngishoyo mawushona ngale uyobizwa bahlala lapho. So ebabize ngamagama uzwe kahle ngiyezwa njalo nami ukuthi babize and lokhu uDala uSting ngidlala naye ibhola bayangazi ayikho into abangayazi yami bayangazi futhi lento abayenza bayangibona yabo. Manje sengizwa mina sebembiza ngegama senginalento ukuthi angisasabi mase ngifuna nami ukuthi awumfethu ungani mina ungibonini yabo awungithiphe nami nobudombe bengane. Ayikesikhathi bembiza ebabiza ngamagama ethi ya ngenisangena la endlini nini into engizoyenza kunina ngifuna ukuyonibopha ngivikise kusho lo mama usho manje usengapha andikwazi lo mama uphuzile ungaphakathi endlini. Lo mama khumbula ungakamthetho ihlobo sami and waye umngane ngoba bazana ngangakwazi lokho ngakufind out late naye wayengikhonzile through lokho. Ayi shuthi laba bezwe sesibiza ngamagama bevele bekuyena endlini shuthi beyithola indlela yokungena lapha endlini. Ngalesikhathi beyithola bese bengithathe nami la behamba nami besivale sobabili naye endlini lo mama into abayenza kuyena befike bemshaya bemdubule. Ngalesikhathi bemdubula ngingene ngaphansi kombhede mina ngesikhathi bemdubule ewele evele ewe nami ngilela phansi kombhede endlini kuyakhanya vele ebuke ewezobheka mina angifuni uqamba manga lanto leya yona into eyangenza ukuthi angani noma ngizothi yangenza ngaba nesibindi noma yangenza ngabona ukuthi angazi ngayichaza kanjani ngalesa sikhathi ngoba ngandlela ngangidideke ngayo and ngiyengihlala lento leyo ngicabanga ukuthi ngabe kwagcina kwenzakaleni ngalo yamndeni. Okay ngesikhathi elele la phansi elale phuma igazi lakhe liza kimi la khona yabo. So mina uzubona ukuthi ngiyingane nabangazi kwenza shothi base ngoba la kusebeqhumisa isibhamu lo munye wathi umdubulelani lana ngoba fanele siphume naye kwangathi bayaxabana ukuthi why umdubulela shothi ngamanye amazi iplan yabo ukuthi kwakufanele besithathe beyosidubulela somewhere la khona ongeke kube nomsindo khona noma mhlawumbe sibonakala manje. Okay so mina ngibagcina bayakhuluma yabona angifuni uqamba manga ngangigodola ngalesikhathi wathi ngithelwe ngamazi ngoba sengibona igazi la ngiyambona abo bamdubula kule party ela kwa uchopho yabona ngifuna ukuxoxela mbukele ekhaya ubuchopho kwaphuma uyabona isimongho somuntu ngasibona singaka kodwa mabemdubulela kwama kwaphuma uchopho siyapacaka isimongo lesi ngasibona safincika ngalendlela yokuthi ukube kwakuthiwa awukhomba ukuthi umuntu wakini lo ngangamphika but ngoba into eyenzeke phambi kwami ngase ngibona ngalokho shoda ngesikhathi bephikisana angazi noma bayakhohlwa yimi noma kwenzakalani angifuni nje ukusho lokho ngoba anginalo ulwazi. Okay ke mina ngesikhathi besaphikisana ngisalalelo msinta la ngiyaqhaqhazela uyabona ukube kwakunento engangileleka iphekwayo mhlawumbe eyayingathi mangiqhaqhazela ithi qhaqhaqa umsindo ongagcwala indlu ngendlela ngathi ngiye ngoba ngavele ngagodola ngavele ngatraumatizeka nje ngangazazi ngiyubani kwagama lami ngiyini. Alright so into isiyenzeka ngalesa sikhathi ngisalindele ukuthi basazobuya noma kuzokwenzala ngoba nami ngase ngina ukuthi asho nami sengiyadutshulwa ke la and isibhamu uqhuma kwesibhamu ngoba khona kwangithusa kakhulu kunakho konke
kwazoba naloko kuphuma kwegazi. Lapho ngesikhathi sengilele ngimanzi la ngangigqoka i-shirt yasesikoleni ngiphuma ngoba ngangiphuma esikoleni. Ngimanzi and i-uniform yami kwakuyelo, gqoka uyelo nebhlukwe elimnyama. So yayisibomvu i-uniform. Kungekho ngisho ukumuva la ngoba mangamuva la vele ngizobakhumbuza ukuthi ngikhona. Kwaba nje isikhashana esingeside kakhulu. Uma ngithi ngisahlezi hawu ngibona sekukhanya ama-light engingawazi. Phay amathoshi yabo. Mabe ngena la endlini bayasesha baphakamisa umbhede mina ngikhona lapha. Hayi asengamaphoyisa, amabhunu futhi. Hayi ngithatheke ngifakoza inkosi engivalele evenini engikhiyele. Hayi ngisho ukuthi ngalesi sikhathi bebamba lo baba okokuqala bembamba lo dayisa ngama-chips. Ingoba lo baba uthe kunokhe mina, uyabo? Hlanhla leyo kanti la besisuka khona la lo mama lo besikade ephuza khona nginyuke nala suka khona ngize nginyuke nabo esikhombile size nala babona ukuthi kungena abantu babanja mina ngikade ngisaphumile ngisaya esitolo ibona abantu abangenza ukuthi ngiphume evenini kushiya ukuthi hayi ingane kabani lena le ngane isukela esikoleni ize kubaba baba akekho akakabuyi so ngoba engakabuyi baba bisizohlala nayo lo mama ngizokhuluma negama lakhe ngoba kufana ukuthi umzali wami lo muntu kwayibizwa ngokuthiwa uMay wayengwakamthetho so wathiwa bezohlala kuMay ukuze ingane yakhe ingane ngoba vele kufana ukuthi uma wakhe ukuze ezohlala elinde ubaba wakhe noma kuthiwa akabuyi kodwa bezolala ngoba kunezinye izingane amaphoyisa aka-understand amaphoyisa akasebuza ke mina ke ubabonile cha bebe khumbula ukuthi ngibazwile bebizwa ngamagama kodwa manje ngenxa lento esengiyiyona angisakwazi ukusho ukuthi akusangifikela ukuthi ngisho mina into esengibuza uyabazi nanosengithuse ukuthi sengiboshiwe futhi manje sengihleze eveni sebeyangikhipha angizazi noma ngizogcina ukuthi ngiboshiwe noma kanjani yabo yonke ube ngigumula ishirt yegrand bengibathise ezinye izinto onhlahla le khona umfana wayeseduzana cishe ontanga ethi enginezi jacket emfa ngoba ngase ngigodola hayi ke shuthi hayi la bafana bengatholakala lo mama ke nenhlanhla ke nangebhadi wadlula ke emhlabeni ngoba wadubuleka washona khona semtha bamdubula ngenhlamvu ezimbili eyokuqala nje bamdubula bembuka eyesibili wathi mshuthi mayise emdubula oqala ebalekele emva kwesivalo bayishaya ngene esivalweni yaphuma ngale shuthi yona yabe simqedela ngoba yona yami nje ezowela ngapha ngake ngoba umbhedo wathi uma uvulela ngokuthi umbhedo ngapha ngemuva so lento le bese nami la ngithi ke ayi bese umuntu obehlala eduze kwendlu kwaba mase kwenzeke lento le bengibuza ngizoba right ngizithi ngizoba right lana kunodade wabo walo mama bengihamba naye umamthetho so uyangazi so wavele futhi baba sebekhala ke beginqika phansi nezingane zacabanga lengane oba ngutshethi 7 years khona enye futhi encane yayikhona kwaba ihluku lesangifuna uqamba manga then bakhala manje ingane seyizosala zodwa azinababa uyena umama bekhona and balana kuhlangana ukuthi kuzoba ngomsebenzi mhlawumbe omunye akamazi yebo kwakudadwa babelamana kusekuphoqa ukuthi beye emakhaya udadwa bavele wakhala kwayena ngakuthi waze waquleka mina ngokuba ngingane ngase ngitshethi na ushonile ke okay kwase kuthiwa ke mina ke ngizoba right ngathi hayi ngizoba kwaqhamuka omunye ubaba wazi lo baba ubona endlini kababa kuvuliwe shothi ubaba ukhona yonke njalo into yenzeka ubaba akekho futhi akabuyi ngalobo busuku ubaba mina shothi nje fanele ngilinde kuze ngizobuyela ekhaya hayi mangithi ngendlini kababa ngiyafika endlini kababa kumapetu kuyakhanya yonke into ibhekiswe phezulu kanti shothi labafana ngesikhathi beganga intindla abaqale kuyona ukuganga ile kababa shothi ubaba mangizwe ubaba wayelo muntu ethi mayisephuzile wayixoxa ukuthi unophamkani shothi baba ezolanda isibhamu phamkani umuntu ongazi lesi sibhamu esikhulu esihlohlwa kanje esithi isikhathi esiningi labasebenza ukudubula ngazi inyamazana kwezinye izindawo ezinamaplaza so ubaba wayenokukhuluma mayephuza shothi khona umuntu owabaxoxela ngizobuya kulo muntu futhi ngizomusho ngegama wabaxoxela ukuthi lo baba loya unesibhamu manje ngamfika kahle nofeni isithathe isibhamu sakhe okay shothi bathi mabefika ubaba akekho bagqekeza bangela kanti ayikho lento abayitho so nami ngifica amapetipeti kwamina ngisavali kwesendlini kwenzalana ngibaleke mina nyoko omunye umfana wayenama-dread ekuthiwa unathi engilalise endlini yakhe ngivuke ekuseni amaphoyisa ethi ngakusasa azoza kimi efike nangampela amaphoyisa wona kabe sengithatha engisa kuphi kwesakamthethwa ekhaya le nto le ngifuna ukuqamba amanga ngisho ngilele mhlambe unyaka wonke ngangiyiphupha ngimphupha lo mama njalo elele engiface ngoba ngambuka mina kwaze kwafika amaphoyisa wonenza ukuthi ngabe sambuka ngoba angikhipha bazomela ngoba ngangisaba ukuphuma okay ke kuhambe baboshwa labafana benze lento le ngaphandle kodwa kokuthi yimi ngoba ngathi mina cha angibazi
yabo, baboshwa labafana. Nami ngagcine ngathi ngoba ngikhumbula ilona suku lami engagcina ukubona ngalo baba wami lelo. Angiphindanga ngambona emveni kwaleso sigameko. Akazi nokuthi kwenzakalani emva kwami, mhlawumbe weza ukuthi washona umeya, wayengazi mhlawumbe ukuthi ngikhuluma ukuthi weza phela ngalezi khathi amafoni ayengekho. So labafana laba egcineni mangizwa baboshwa baba bawu2. Omunye wagwetshwa 8 years, bobabili bagwetshwa 8 years. So shuthi bahamba babethunywe omunye omama lapha yana wayidayisa utshwala naye, lento kubanga ukuthi niyantshontsha. Banga ukuthi mina ngiyadayisa nalo uyadayisa, so unama customer amaningi, so kufanele nifike lapha nimoshe, nithathe nemali, nithathe notshwala kuze engabi nayo into azoyidayisa, kuze lo sisi ezosala edayisa. Into wayithanda nomjito wakuthiwa umdu owayikarakatela, lo sisi usengasilibala nje sibonga wayempofu. Bathengwa uyena ke ukuthi benze yonke le nto labafana isikhathi sebenze ngoba wabathengela ikesi nebhodlela no500 rand, wabanikeza leyo nto leyo ukuthi benze yonke lokhu kungcola lokho. Emveni kwalapho baboshwa labafana, nalo sisi waboshwa, baboshwa ngana ngempela. Mina ke angifuni ukuqamba amanga njengoba ngahlala ngakhula, nami ngaze ngakwazi ukubamba isikhali ngesandla esiyisibhamu, ngaganga ngantshontsha. Angifuni ukuqamba amalanti yangidla kakhulu abafana, ngabacinga ngangabathola ngenxa yokuthi kanti baboshiwe isikhathi kanti bazophuma. Angifuni ukuqamba amanga vusa, I think ku last year noma last of last year ngambona lo mfana, ngimbona ngiright ngoba singasekho into nokugeza, kodwa mfethu into eyafika lapha ngafikela uSathane. Kodwa ngaba sengithi uNkulunkulu shuthi lento akayenza uyenza ngababomu, uyangitest ukuthi ngumuntu okanjani. Ngavele ngambiza endaweni yokuphuza nje ebusuku, kanti kunamalo shedding thola ugesi uhamba ngo5 yoze ubuye ngo9. Nalowo sikhathi futhi ungekho ugesi, kwakhanya amakhandlela semakhaveli makuse uhamba ugesi ukhansa amakhandlela nalo malathela lawa chargewayo. Ngambiza ngakhuluma naye, ngase ngimtshene ukuthi nayenzela lento enaniyenza. Wavuma ke ukuthi cha bayenza impela leyo nto, kodwa into wayinaye wagcina esejezela icala angalazi ngoba wayeboshelwe ukuthi naye wayephelezela abangani bakhe. Uthi yena wayengibona kahle futhi ayikho into ababezogcina bayenze kimi, kodwa ngendlela ukuthi ngoba kwasekudubuleke lo mama wadubuleka ngephutha ngenxa yokuthi wakhuluma amagama abo. So bebothi ukuthi sebezoboshwa kungcono bemenze njani, bembulala. So nami thiwa lapho vele kwasekufanele ngibulala ngoba ngase ngazi ukuthi ibona ngizokhuluma. Yabo, ngayithula lento le, ngambuza lo mfana ngathi niyazi ukuthi nahlukumeza imindeni engakanani. Lo mfana so washifta ke wabaleka wayohlala lapha ngakithi kwesakamthetho. Uhlala lapha wazwangitshena ukuthi unomuzi. So nami ngisa ngishare le ndaba ngidlulise, ngiyazi ukuthi mhlawumbe umndeni walo mama uzobona, mhlawumbe nawo ngoba ngangiseyingane, I'm sure uyayibuza na ukuthi ngagcina ngishole mhlawumbe uzongibona namhlanje. So naye ngithi la kakhona elale ngokuthula. Siyabonga kakhulu Somkhanya Kuti TV, sizobambana ngeepisode elandelayo.